which means lo mntana lona makathwasa aphethula umsebenzi lobungoma uzoba negodlo sibe mbini. Uba negodlo ezu2 ungizwe kahle lapha ekhaya. Le ngane ithi maseyiphothulile yathwasa eqeda yonke iprocess izoba negodlo ezu2. Le ngane lena ecacisiwe kwalotsholwa umama wayenzelwa isiko wathelwa ngenyongo ekhaya kababa kwayenziwa lonke isiko, which means le ngane izoba namathonga awu2. Lela kabomama nela kababa. But makabuyiselwe ekhaya igodlo kumele sibe mbini. Kube isigodlo sakabomama, isigodlo sakababa. Ay. Madoda ayikubi namhlanje sengibuyile. Sazonyakaza kunyakaza ibheshwe endodeni phephezela umoya saluka sendoda awumondlo intandane madoda awungelinye ilanga abosikhumbula bese sikhumbula vele nathi nyamalala futhi asana maqiniso thina siza ngoma sesavila lapha sesenzi one size fit all wonke umuntu esigodlweni kanti manje sokremile ukuthi wonke umuntu mafika esigodlweni uyabanga unedlozi kumele uthwase. Ngiyakutshela buka. Ngiyakutshela uyibuka lento leyo. Wonke umuntu ongena lapha bathi unedlozi, unedlozi. That's why namhlanje kuthwaswa kuthiwa amathwasa agcwele manje. Uthole ngoba manje sekuyicompetition ukuthi ubani onamathwasa amaningi, ubani othwasa kakhulu. Kanti awuthunywanga lo msebenzi, uthunyelwe ukuthi ulapha isizwe. Ukhulela kabogogo. Ukhulisa ugogo nomalume nobani. Bese uyahamba uyothwasa. Bese bakuthwasa isidlozi la kubo baba. Bese ubuyela kagogo nalidlozi la kubo baba. Ayi, awungizwa kahle. Awungizwa kahle Mbati. Ngithi mina ukhulisa ugogo. Ngedlozi nangamathonga kabogogo nabomalume. Bese uyahamba uyothwasa. Uthwasa idlozi la kubo baba. Bese uma bakuphothula so ugoduka bakugodusa. Bakugoduse kuphi? Akumele abagoduse kabo baba. Kumele bagoduse kabo baba. Manje waye bakusaka gogo. Ayithi la kumele ubone khona ukuthi ungizwe kahle. Umuntu onosiphiwo seqiniso. Ungizwe kahle nawe lapha ekhaya. Umuntu ophiwe lo msebenzi ukuthi alapha abantu othunyiwe. Lelo thonga nalelo dlozi. If lo muntu usebenza ngamanzi, if ithonga lakho lisebenza ngamanzi. Kakhulu lapha abantu ngamanzi. Angeke likuse kumuntu osebenza ngentaba. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Phatanani Mbatha. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Phatanani, the chef of the nation. And of course, I do listen when you guys talk. And he is back, the man of the moment. Because yes, I heard you guys and you all know that I listen. After darling, 2.5 years, eh? Tabuluvalo. Do I still remember your name? I don't know, guys. Please remind me on the comment section. Who is this man? Who are you anyway? Hey ndoda, sokuyiminyaka mina isikhathi siyahamba. Kanti why usibalekele kangaka? Bekasone ntshebe emhlophe manje. Yeke ngitshebe yami. Uqalile ngiyakubona sofake nesigqoko. Kahle ubuyaphi? Hey ndoda, banje umsebenzi. Wadabula. Sesigodlweni. Wadabula. Kuze kushona ilanga umuntu ohleli kanje. But you can't. I know these people need you, but you also need time for yourself. Yazi ukutshela iqiniso. Social media bese inomsindo. Okay. Bese kune traffic eningi. Push up. And so sometimes you need to take a break, sit back and ponder. You understand? Yes, yeah. So if indawo eyi-one kakhulu ugcina manje nawe uluza i-focus. Yeah. Ngoba phela manje sekuvela lo uyazi yabo manje why worry about them? Because remember, you are unique and individually so you should not entertain that noise, because noise will always be there. Of course, noise. And let me tell you, there are a lot of Munchies and Thoughts out there now. Yeah. And I'm aware, but let me tell you something. I don't care, because I know who I am. I'm unique as the chef, darling. You know, and not just the chef, the chef of the nation. And then I'm telling you, no, we'll have an episode where we're gonna cook. Not Brian, because I know you Brian.
cooking. Ngithokoze We're gonna have that. Are you back? Are you back at home? Shaka baked potatoes. Okay. Are you back at home? We are back. Please tell them, We are because back. I don't want them to keep on. Yes, I love my munchies, but to keep on asking me, chef, and they send private messages and they send. Hey. Bakuhlupha phela ngithi ukhumbule mina ngize nge-educational. Yes. Ngifundisa abantu kuphela. Yes. Imlayezo umsebenzi wami ngivela la ku social media ngokufundisa wona lapha ekhaya. Angifana laba abanye angidlali ngabantu abantu mina. Isalukazi sendoda lesuma seBhulu waseBhulu imisi emadoda ephekuse. Sikoma kakhe sikoma izazi. Isehlula amanye. Ubaba kaMabilano obile emzini amadoda ichipa isikaleni yakusikhola siyadilika emthini wasefana fana phezulu kwemigede. Siyakhuleka madoda. Mbondlo intandane. eFosloras ku 076 298 8184. Siyanibingelela nonke emakhaya. Nonke mangabe kuthiwa kuphuma nase radio ngabe ngithi nalabo abaphulaphula eradio kodwa hayi siyanibingelela nonke ingane encane abadala izangoma amakhehla izalukazi nabo bonke abasebenza abangasebenzi bonke asikhethe bala ledlozi asikhethe bala lomuntu siyaxolisa ukuthi isilungu sazi ngabe si podcaster ngesilungu manje asifundanga thina phela. It's okay. Kodwa la engikhona ngaphambi ukuthi siqale ngisethe one thing straight emakhaya kini nonke babukeli. Mina mangivela ku social media ngivela kuma platform ngize nge-educational ngilungisa amagwegwe ngoba kusasa sobe sesingaseke emhlabeni. Lokhu kumele kusale kube i-footprint ukuthi masingaseke maybe after 100 years 80 years mabaya kuma-archived babone ukuthi nali iqiniso lalikhona ngoba senzeli thina manje sitshala iseed manje elizomila kube ihlahla esinama roots aqinile anensika yokuthi laba basizosilandela ngemuva nalaba basesikhona basebancanyana bakwazi ukuthola imfundiso yeqiniso ngoba phela manje sengibonile manje ukuthi sekunokulahlekisa abantu abaningi manje yabo. That's why mamanchies ngibe ngathi ukuthatha ikhefu kancane ngabe sengibona ukuthi sekune noise kakhulu nama ke ngiyohlala phansi phela nama into ngiphethwe labantu abangiphethe izalukazi lamadoda engihamba nawo lawa amanye lawo la madoda amakhulu lawo. Which one are those? Mavi manje lawo. Weda. Abafana lawo. Obada bagaba. Anyway, usichazile ukuthi ngubani. You all know uDouble Uvalo, and I'm happy he is back. That's why ngimbuzile, and I'm sure now you are at ease. We never fought. Because I saw some of the comment. I saw some of the comment, and you know I don't answer comment. I saw some of the comment, and some I was like, what are they talking about? But it's fine. When the time is right. Athi ngicabanga ngidaka ngicabangele Xabanisa ukusa kwakho masuqala ukusa kwakho, that's where me and you fight, and when usuku uqala lokusa and uyena uyiqala. But anyway, welcome back to my show. This is my show. You see now? This is my show. Anyway, today is your show because ngifuna ukuthi ungifundise Dabula, uchazile ukuthi kuningi kuyenzakala and wachaza ukuthi nali nekhaya kusekhona. Okay, can I run the show now? Amen. Thank you. Uchazile ukuthi kuningi igwegwe and nokulahleka, and ngithandile mawuthi you know we are educating people so that ikusasa nabantwana bezemva kwethu they can be able to go to kuma archive beyothatha lolwazi lolo, and Imagine Thoughts is one of those shows. Bethathe lolwazi lolo bencele nabo, and I always say take what works for you. If it doesn't work for you, you are more than welcome to leave it, because angeke sithathe konke into engihlala ngisho ukuthi imfundo ayipheli. You know, I just want you to educate I'm putting this thing down. Ngifundisa ngihlala ngizwa kuthiwa kunedlozi lakhabo mama lakhabo baba, maternal and paternal, and ngihlala ngizwa kuthiwa idlozi lakhabo mama likhulu ukudlula lakhabo baba. Then ngizibuza imibuzo ukuthi kanjani, and why ngisuke ngizibuza nombuzo Double Uvalo, I always say ukuthi ngapha ko baba especially mawuzozala umuntu wesilisa uyena oqhubekisa isibongo bloodline what. But anyway, I know you're good. Besakhe umuzi wekhehla hayi umuzi kababa. Okay, educate us now. Take it over. It's your show now. Sizoyenza kanje emhlabeni umuntu uzalwa abantu ama generation of 4 emhlabeni, right? So but manje kwisikhathi samanje sekuthanda kuba khudlanyana kube likhuni. Kungani? Ngoba manje sekuneyingane ezizaleka
kabomama kodwa zingalotsholwa zingahlawulwa. Angithi sikhuluma ngamathonga nangamadlozi angithi. Masikhuluma ngamathonga ayinti ubaba, lasithi ubaba makalobole umama. Bane wacacisa wayenza yonke into bambesa bayenza yonke into baba bagiya bayenzani umama bambuyisela ngapha kabobaba ngokwesiko. Lo ngane leyo ingane yakuphi kabobaba. So idlozi liyophakama idlozi lakuphi lakubaba. Kuyenzeka ukuthi lo mntana lo njoba amncane kanje akhula phela lento lesiphiwo lesethu lesobungoma uzalwa naso. Hayi ukuthi lento into ethola endleleni. Cha, uthi mawuzalo sesesiswini sika mama emathongeni sikupleniwe ngawe Clara ukuthi le ngane lena isithunywa ngoba uthunyiwe phela emhlabeni ukuthi uyophilisa abantu wena. Unyanga abantu uphilisa abantu. So which means manje nama possibilities kule ngane le. Yokuthi le ngane ibe nedlozi lasekhaya kabomama nedlozi lakubaba makathwasi kube khona isalukazi kube khona ikhehle ziphakame zonke mara kuzoba khona labo bazophakama kakhulu abanobukhosi kakhulu kuyenzeka sometimes kube yilabo bakabobaba ngoba phela sekuphelela isiko which means lo msebenzi lo umsebenzi wasekhaya kabobaba manje which means lo mntana lona makathwasa aphethula umsebenzi lobungoma uzoba negodle sibe mbini uba negodlo ezu2 ungizwe kahle lapha ekhaya le ngane ithi maseyiphothulile yathwasa yaqeda yonke iprocess izoba negodlo ezu2 le ngane lena ecacisiwe kwalotsholwa umama wayenzelwa isiko wathelwa ngenyongo ekhaya kabobaba kwayenziwa lonke isiko which means le ngane izoba namathonga awu2 lela kabomama lela kabobaba but makabuyiselwe ekhaya igodlo kumele sibe mbini kube isigodlo sakabomama isigodlo sakabobaba zizobhekana le godlo makabuyisele ekhaya from ethwaseni. Okay, angithi tothi sometimes lo muntu lo tothi amathonga lawo lo muntu asithi akakabi nomuzi kumele abuyisele kuphi ekhaya kabobaba ubaba nomama la bahlala khona ngithi. So lapha yana kumele bazi ukuthi bazoyenza igodlo sibe u2 isigodlo sesibongo sakabomama isigodlo sesibongo sakabobaba. Abakwazi ukungena esigodlweni esisodwa yoliwa mkhulu. Phela ukhumbule le mimoya le amathonga lawo anesikhwele kakhulu. Noma ungasebenza ngesigodlo sesibongo sasekhaya kuphi kabobaba ayikho inkinga nalesa kubomama ngithi uzoshisela impepho usilayitela amakhandlela ngithi ngoba phela igodlo zakho lezi laba bayadonsa laba bayalapha nalaba bayalapha and uzothola kwesinye isikhathi ukuthi lo mntana lona le mimoya le embathile ayisebenzi ngokufana. So uthi le moya yakubaba isebenza ngentaba. Le moya yakubaba iyabethela. Le moya yakubaba iyaqinisa. Le moya yakubaba iyathwalisa. Le moya yakubaba iyenza zonke izinto lezi ngoba phela uthi amakhehla la. Amakhehla basebenza ngentaba kakhulu. So uthi nesikhwama sakhona sinobumnyama phakathi. Mangithi sinobumnyama ngisho ukuthi singcolile. Ngikhuluma ukuthi siyenza yonke into asiphikisa imisebenzi. Nokuthakatha siyathakatha. Dothi lesa kubomama isikhwama siclean sisebenza ngani ngesimo samanzi. Sisebenza ngenhlanhla which means umuntu makafikile uyazi ukuthi lo uze ngenhlanhla umfaka isigodlweni sakubomama. Lo idlozi lakhe lifuna amanzi kakhulu ngoba kukancane ungizwe kahle lapha ekhaya kukancane ukuthi wena lapha ekhaya uphume uye kwisangoma rinyanga ithonga lakini lingavumanga. Ngoba isikhathi esiningi kuyenzeka ukuthi uphuma inkinga zakho sebaqedile bona emathongeni ukuthi uzosizwa ubani ngoba usebenza ngalendlela le esifuna ukulathwa ngayo thina. Bese mawuphuma ekhaya lo muntu lo unegodlo ezimbini lo yakuyi ngenze example unegodlo eziyi2 sakubomama sakubaba bese wena mawufuka ngithi sometimes uyabona ukuthi okay unepower uright unamabhizinisi kodwa manje ufuna ukwenzani uqina ukubethela nebhizinisi ngoba nebhizinisi labethela uyazi lengane le ukuthi kumele kufake isigodlweni sakuphi sakubobaba. Kodwa makufika umuntu ofuna inhlambuluko ofuna into yenhlanhla ofuna umsebenzi umfaka isigodlweni sakubomama ngoba yibona basebenza ngalento leyo. Bese kwesinye isikhathi uthi ukuthi le ngane lena ingane manje sesiphumile kule sesiqedile sesenza futhi enye scenario uthi ukuthi kunengane ubaba zangayihlawule ubaba zangayilobole. Le ngane le ikhulela kuphi ekhaya kabomama ikhuliswa ubani ugogo nomama nabomalume. Manje le ngane lena uthi mayizalwa izalwa inayo le mimoya. Iwumngoma le ngane lena Clara isithunywa ngoba ithunywe kuphi emathongeni. Yabo le gama lesithunywa lidabuka kuphi ngoba lo mntana usuka athunyiwe.
uthunywe yini izalukazi namakhehle. Manje lo msebenzi nawe phakathi kuwe kulo msebenzi kunesithunyo esiugogo noma esiumkhulu. So akusinto yesonto isithunyo. Hayi. Okay. No, I was just asking. Proceed. If ikhona lapha encwadini yakho maybe soyibuza ngikwazi ukuyihlaziya. If opportunity. But let me not proceed. Yeah. Tothi le ngane lena zangihlawula zangilobola. Manje le ngane nemimoya yobungoma. Angithi bese iyahamba le ngane entwasweni. Le ngane ayikwazi ukuthwasa idlozi lakubo baba. Ayi. Madoda ayikubi namhlanje sengibuyile. Kusazonyakaza kunyakaza ibheshwe endodeni phephezela umoya salukazi sendoda awumondlo intandane madoda awungelinye ilanga abosikhumbula bese sikhumbula vele nathi nyamalala futhi le ngane ayikwazi ukuthwasa idlozi lakuphi lakubaba ngoba ubaba uyakoloda ngapha ubaba zangahlawule azangalobole le ngane lena ngesimo samapapa ngesimo sokukhula ngesimo sayo yonke into ingane kagogo ekhaya kuphi kabomalume le ngane izothwasa idlozi lakuphi elakubomama but kuyenzeka namhlanje phathanani le ngane ithwasa idlozi lakubaba ubaba angazange yenzele lutho then they say it's okay. That's why manje uthi wena uthwasile ekhaya ukhulele kagogo ukhuliswa ugogo kabomama bese uthwasa idlozi lakubaba uthola ukuthi awusebenzi. Is that the problem? Yeah, ngoba phela uthwasa abanye abantu umqhele bangawudeserve mos. Idlozi efuze ngabe uyalithwasa, idlozi lakubomama. Manje uthe wena mawufika enyangeni kusangoma kugobela, azange akwazi ukubona ukuthi yipi imimoya ikwambathile kahle hle iqiniso. Okumele kubonakala imimoya kwembathile. Yebo mkhulu, bese lapha ngithi uyagatshekwa, uyashayelwa. Phela manje namathonga lawo ama-opportunist. Ngihlabela ke namhlanje amathonga ama-opportunist nedlozi opportunist. Liyakwazi ukupitshika iphutshuka lela kubaba. Ngoba liba nenkana ngithi kakhulu ingane le kumfana. Ngoba afuna enzeni aqhubekisa ubukhosi babo. Kodwa uma kuyintombazana isikhathi esinyangeke baphutshuke. Bayamiyeka bathi hayi ngeke kuyafana lo kusasa uzoyogana. So lesibongo sethu uzoshiya at the end. Bese bayaphutshuka ngoba afuna ubukhosi babo. Uthi empeleni le ngane manje izoba nesigodlo esisodwa mayibuye uthwasa mayithwasile yaphothula phinde uzole ekhaya uba nesigodlo esisodwa isigodlo sakuphi isasekhaya kagogo kabomama which means wonke umuntu omsebenza ngedlozi lakuphi nathonga lakuphi lakubomama but ayibi ingozi ebantwaneni leyo ayibi ingozi mkhulu okay phela nawe awuzenzelanga isimo ngoba phela lento isuke ilotshiwe. Akona wonke umuntu mawungabuka isikhathi esiningi ingane ezaleke kabomama bayaphumelela. Awuyibuke lento leyo. Nalabo emakhaya ngifuna nicomment. That manje abalanjwane libi legama kodwa balithanda kodwa iqiniso. Abalanjwane bayaphumelela. Then manje mase siza lana uzozwa umuntu ethi dabula ngibangwa amadlozi oridana. Yeah. But abazala zange bazi bashade. As you did say ukuthi ukhulile khabo mama wondwa ugogo nabomalume of course kumele uthwasa idlozi lakhabo mama so manje uzothola umuntu okhulele lapho azothi or mhlawumbe umuntu wesintu bemtshela ukuthi wena ubangwa idlozi or amathongo kusuke kwenze njani makufika lapho amkhulu asikhuluma iqiniso lawo imbatha bo asana maqiniso thina siza ngoma sesavilapha sesenzi one size fit all wonke umuntu esigodlweni kanti manje sokremile ukuthi wonke umuntu mafika esigodlweni uyabanga unedlozi kumele uthwase ngiyakutshela buka ngiyakutshela uyibuke lento leyo wonke umuntu ongena lapha bathi unedlozi unedlozi that's why namhlanje kuthwaswa kuthiwa amathwasa agcwele manje uthole ngoba manje sekuyicompetition ukuthi ubani onamathwasa amaningi ubani othwasa kakhulu kanti awuthunywanga lo msebenzi uthunyelwe ukuthi ulapha isizwe wena ubangwa kanjani idlozi lakubo baba bangazange baba kwenzela lutho azange bakuthengele nekhimbi napkin wathi nasakhula bekwama napkin la washwa amhlophe aneko maleri hayi pampers uthi ubaba zange akuthengele napkin azange kuthengele even underwear or paint ukhula bazokubanga abaclaima kanjani
But kwela mathonga we also divided ukuthi wena khabo mama ukhulisa khabo mama kunjalo awukhuliswa khabo kunjalo baba. Please educate me. Ukhumbule ma unkosikazi womuntu walotsholwa wenzelwa yonke into. Awuzalo lapha. That one thing you must know. Angeke ube ingane yalapha. Uze lapha nje wena ngokukhulisa, ngokwandisa yini isibongo. Kodwa ngokwegaza usiyingane yakho. Noma ungandlula emhlabeni, awuyi kubo. Uya kuba kini. Uyapi kubantu abangakuzali. Uyofika ube isicahi ube isAram mos lapha ya. Uyofika nje ube uzwe nawe ukuthi So mawufa ngeke uzuye ekhabo baba. Uyapi kabo baba? La ulotsholwe khona. Uzuya ekhabo. Uyele ekhaya kini, uyabaka bakini. Antu ulotsholiwe lapha. Why mawundlula emhlabeni uya emathongeni kubo? Awuzalwa nabo. Uyakuba kini wena. Ngathi ngilobolile ngashada ngayenza yonke into ngayenza yonke lento leyo bese unkosikazi wami akandlula emhlabeni uzoya kuba kithi akayi kuba kithi nina nje benihlanganisa umshado nokwandisa isibongo kuphela mase ushona uya kuba kini nayo yakwaba kubo. Okay. Ngaphandle ukuthi niyazalana uyabhuti nosisi avele nendawo neyiwana ngithi kuba niyazalana ngegazi. Okay. Where you done? I wanna go to layers 2. Yes. Layers 2 ukuthi kahle isithunywa because ngikuze uchaza ukuthi umkhulu nogogo can be ithunywa. So I just it's me, my manchies. I wanna learn and I also wanna understand ukuthi kahle kanti isithunywa akusiyo into edabuka kwezenkolo or what. I don't know, please. Hayi mkhulu asibuyele mandulo. Okay. Sibuyele emuva. Ifana nemali lento yenkonzo. Ifana nemali. Okhokho nokhokho khulu beyingekho imali. Beba trader bartering. Ufuna omunye afike kwazi uboleka inkunzi. Ngoba unayinkomo ngithi. Ufuna inkomo zakhe zande. Afika athi ekhehla, "Hey, angiboleke le nkunzi yakho le. Ngifuna nami ukuba namathole nani. Angithi bese iyazala inkomo yakhe. Angithi inkunzi yami ingale kuwe. Ingale kimi yes. Wena ngale mase inkomo yakho mase izele. Everything ngilethela ibisi ekseni. To thank me ngale inkunzi yakho. Yeah. Bese uthi wena sewulimile unani uzongilethela umbili. Bese ngiyenzani? Ngiyogaya. Ngenza impuphu. So imali beyingekho. Imali into entsha kithi singabantu abamnyama. Same njengenkonzo. Beyingekho inkonzo. Beyingekho lento ukuthi iBhayibheli sofunda iBhayibheli beyingekho mandulo. Into efikile nje. Esayi-adopta ngoba nayo seyikhona ifika ngabantu basentshonalanga ngabantu basentshonalanga zange bafike ngoba yikho inkonzo la emhlabeni la eSouth Africa. And then now just me la ngoba usho ukuthi okay uchazela ukuthi mawukuthi abazabe beshadile of course umntwana maka uyothwasa uzoba nezigodla ezimbili esaka baba nesaka mama because lo mntwana umbethwe imoya o2. Yes, and then lo omlanjwana ngapha. But I want to understand because lo mntwana lo akusiwa la ekhaya owale kwambatha. And la on the mother's side mostly the idlozi elidominatayo I read somewhere I had it's a male dlozi amakhehla mother's side. Ngabo mama kakhulu kuba izalukazi. Oh okay. Kuba izalukazi phakathi izalukazi kakhulu ngoba lengane igcina iba intondokazi ngabo yani yezalukazi ngoba ukhuliswa izalukazi. Manje izalukazi thini phela lengane inababa. Ubaba ukhona kodwa akekho. Bese singathwe yini ngoba izalukazi zinothando. Okay. Manje la ngiyakhona esithunyweni ngoba gcina singayiphendulanga lesithunywa. Yeah. Isithunywa le mathongeni asithi na appointile wena ukuthi nawe uzoba isithunywa ngoba uyathunywa emhlabeni ngalobo ngoma. Mawuthunyiwe ngalobo ngoma ukuthi ulapha abantu ngoba unesiphiwo uphiwe. Ukuthi wenzeni uzolapha abantu uphilisa isizwe ufundisa isizwe ngesintu nangamasiko bese usebenzise impande ukuphilisa abantu okanye imithi or amanzi or ini you understand. So uthodi phakathi kuwe kunogogo lo abamthumelayo imilayezo ngaye mawulela uthonga yena mawulela uphupha yena ugogo akunika imilayezo athi mntana nami manje siyenza kanje noma uhlele esigodlweni uhlola ngaye if awunabo abalozi ukuhlola ngayo ugogo uyokunika indaba nale eminye imimoya eyidlozi iyakunika nayo indaba manje ugogo uba yini uba isithunywa
leso sithunywa leso has nothing to do ngoba naye ugogo lo bekathunyiwe doti naye ugogo lo umsebenzi lo wakhe naye emhlabeni bekasebenza wona lo msebenzi so naye bekathunyiwe so nami mangidlula emhlabeni ngizoba isithunywa bese ingane yami yime ngiba isithunywa sayo nayo manje sesithume bani sesithume yona emhlabeni ukuthi iqhubeke ngalo msebenzi isithunywa has nothing to do ngasonto into nje yamanje nje So, I don't know. Your thoughts. This Yeah. is called Martian Thoughts. yeah Do you think there are a lot of wrongdoing uma kuzothwasisa abantwana or kuzokhulisa abantwana? wrongdoings kanjani I heard you. ufuna ube clear owamaphutha enzakalayo Yes. akhona yenzeka mkhulu And why ngisho njalo ngikuze uma uthi wena ledlozi la kwaba amagaji kumntwana kuyenzakala liputshuke because Yeah. nalo phela lidinga le attention. Opportunity. Phela uthi nalo dala ikhwama lezi singathathwa Yeah. manje le khwama mazingathathwa babona opportunity ngalengane anti ngokwegazi vele lengane yakubo baba kodwa ngesimo sokukhula ngesimo samapapa ikhulela ngapha kabo mama ngobaba akayenzanga ngalutho So manje lo mntwana ke makuthi mhlawumbe ugobeleka akubonanga lokho if ba ukuthi bakubona or Isenkingeni. abakuboni. angeke phela manje maseyiza kithi ne sikwazi ukuhlola kahle bese sishaya umhlahlo bese siyabona ukuthi nali iphutha lapha elayenzeka manje sekumele socela intethelelo soyishwelezela lengane ngoba phela manje ikhumbule ayimosheki kuphela kubungoma bayo umosheka nasempilweni yakhe ngoba phela lemimoya ephethe inhlanhla yakhe lemimoya ephethe ubukhosi bakhe seyihlehlele enyovana seyimbuyele emuva egoqa izandla yathi lamakhetha amtshontshile awanayo inhlanhla yakhe lo mntwana manje azikho ibusiso phezulu kwalo mntwana after lentwazo kungako ubona sometimes omunye umuntu othi bengisebenza mangithwasa ngani mangiqeda ukuthwasa ngaluza umsebenzi ngaluza umshado ngaluza yonke into Wow. ngoba amaphutha afana njengalawo ngoba phela labantu abakhulu akufida abakunika inhlanhla babona ngathi wena manje sobajikele phela But lo muntu osekhulisa umntwana yena akakuboni lokho. into engishoyo mkhulu yabo manje sekuba yifashion ukuthwasisa dodi ukugobela unamathwasa mhlambe ayi20 wanaka nini wonke lamathwasa 30 It's a shame. uthi nalamathwasa la awazi umsebenzi ngoba kungeni umuntu lapha bashaya isigubhu ekseni emini ebusuku kanti umsebenzi ukuthi lengane ibe khona lapha ukuthi uzoyikhulisa ifundisa umsebenzi lo wedlozi ikwazi ukulapha umuntu ophambane lo mqondo ikwazi ukulapha umuntu oshaya uhlangothi ikwazi ukubethela ikwazi ukulungisa inhlanhla emntwini ikwazi umuntu maphethwe ikhanda akwazi ukumlapha umuntu manesilonda singaphula akwazi ukumlapha umuntu mangana nzala amtholisa inzalo Okay, so manje uma uthi kimi kumele lo mntwana lona uma lelo phutha lenzakalile ecelelwe intethelelo Yeah. okanye elungiselwe. yeah Lo mntwana uzobuyela ayothwasa futhi manje ke esethwasa into le obekumele ayenze o mhlambe kunezinye indlela ngeke phela manje zokulungisa. sesibona sesibheka manje ukuthi isimo sesinjani manje ngoba phela ngithi manje le ngane ngikubonisa into eyi1 mkhulu common sense ibuke nawe mbatha lento No, you need to show me. ngimamele lento engizoyikhuluma manje Yeah. ne And the manches, please do yeah listen. ningimamele lento engizoyikhuluma manje ukhulela kabogogo khulisa ugogo nomalume nobani bese uyahamba uyothwasa bese bakuthwasa isidlozi la kubo baba bese ubuyela kagogo nalidlozi la kubo baba ayi awungizwa kahle awungizwa kahle mbatha ngithi mina ukhulisa ugogo ngedlozi nangamathonga kabogogo nabomalume bese uyahamba uyothwasa uthwasa idlozi la kubo baba bese uma bakuphothula so ugoduka bakugodusa bakugoduse kuphi akumela bakugoduse kabo baba Kumele bagoduse khabo baba. manje waye bakusa kagogo ayithi la kumele ubone khona ukuthi kunephutha la manje Athi bayakutshela. angithi ngiyakubonisa mina ukuthi ubuka lephutha lenzakele uthwasa idlozi lakho baba bese uyofakwa kagogo ngale dlozi lakho baba eliqoldayo kagogo gogo uyayibona lephutha lenzakele nawe sohleli phansi uyakwazi ukubona ukuthi ayinkinga manje le ngithi manje sengenza umkhokha ngoba labantu bayakoloda ngapha kodwa wona uthi kodwa ukuthwasa bona ubaletha la abanamacala khona bazothi sisebenza ngabo lapha bese laba abalapha abanikazi balela gceke bathini bona bayenze njani abanikazi belela gceke abakuvalela into zakho
But it's so painful. Ibuhlungu vele. It's really painful because me not knowing, maybe tomorrow twice or whoever or whatever, then facing such challenges. And ukhumbule ukuthi akena wonke umuntu ekumele athwasa. Sometimes khona umuntu ophethwe indiki udinga ukulatshwa kuphela. Khona umuntu nje ufuna ukumiselwa amagobongo, aphothula amagobongo finish. But manje wonke umuntu akusho ukuthi mawuphupha isonto, phupha amanzi, uphupha isikolo, hayi isonto, uphupha isikolo, phupha amanzi, uphupha wenzani, kumele uthwase. Cha, sometimes uyasiphupha isikolo. It's a process eyenziwa amathongeni. Khona into abakufundisa yona bona. Akusho ukuthi mawuphupha isikolo kumele uhambe uyothwasa. Cha. Umngoma kanali ilungelo lokukutshela ukuthi kumele uthwase manje wena. Wayengakuhlambulula hlambulule imimoya yakho bese akunika impande zokuthi ugeze wenzeni bese bona bakini kumele baze bakutshele emathongeni bathi thina sesifuna ukuthi nokuthi manje. Ngineliphi mina igunya lokutshela ukuthi kumele uthwase. Ngoba ngiyakutshela ukuthi yes nayo imimoya abantu abadala ikhona. Nazi ikhwama zikhona. Kodwa sicela ukuhlambulula le ikhwama, hlambulule bona, hlambulule wena. Ukuthi bona bazokwazi ukuphakama kuwe bese bakutshela ukuthi bafunani kuwena. Base bakutshela ukuthi thina nawo umsebenzi thatha ikhwama zethu. Khani uyacela ke manje so light ibani. Umakhandlela wakho sinempepho, soshisa nempepho. Thela utshwala phansi. Uthi phela zalukazi nani makhehla nyanizwa ukuthi ngithini. Nithi ngifuna ngithatha umsebenzi wenu. Kodwa ngikhombeni phela ukuthi kukuphi la ngifuna ngikhula khona. Ngoba ungizwe kahle. Umuntu onesiphiwo seqiniso. Ungizwe kahle nawe lapha ekhaya. Umuntu ophiwe lo msebenzi ukuthi alapha abantu othunyiwe. Lelo thonga nalelo dlozi. If lo muntu usebenza ngamanzi, if ithonga lakho lisebenza ngamanzi. Kakhulu lapha abantu ngamanzi. Angeke likuse umuntu osebenza ngentaba. Ngeke uphothule umsebenzi wabo. Ngeke ukhule lapha edlozini mase. Idlozi lakhe ithonga lakho lizokudumela kumuntu osebenza njengabo straight ngamashi. Ngoba if bona abantu osebenza ngamanzi, kumele uye kumuntu osebenza ngamanzi. Ngoba yazi ukuthi banabaloshi. Bana lemimoya yasemanzini amakhosi asemanzini. Manje azokhuphuka kanjani labalozi nale mimoya yasemanzini if wena usuya kumuntu osebenza ngentaba njalo nesigangeni niyalahla njalo nesigangeni niyalahla njalo nesigangeni niyalahla kodwa bona bakufuna emanzini bona. Yazwa mayingilalele njengamanje ngifikela into ukuthi I think we uma abantu beyohlola or beyobona abantu besintu and then bazosho izinto kubona mhlawumbe ukuthi hayi wena kumele uthwase or wena kumele wenze ukuthi they panic kakhulu and then end up doing wrong things. Yes. I think that's why we have a lot of bangomas. I think it was because of that panic mode they were put into. Ngoba phela angithi buka mkhulu asenze iqiniso nalo ne yabo once nje ugobela ungena nengane zakhe esigodlweni uhlola nabo ngithi ngoba uhlala la abahlale la ukuthi at least bakhule yabo babone nokuthi ama issues wathekla kanjani ngoba ngeke ukuthi ngene ikhaphuli ubone ukuthi lo munye uyajola bese uyibhabaze la kubo boyi2 yamosha ngoba uya destroy kumele bafunde ukuthi izinto zibekwa ngesoka yabo kunendlela ukaddress izinto omunye uyamthuma umnika ikhaphu lamanzi uthi cela ngikhela amanzi la bese utshele lo omunye ani lo uphumile nje udekela lento yenzayo uyajola wena umtshela ayi1 so sebayibambile no technique sebayakhula you understand so sebayazi but if bahlala nami mina njalo wonke umuntu ongena esigodlweni unedlozi kumele uthwase unedlozi kumele uthwase kumele uthwase nabo manje sengena emqondweni wabo ukuthi nabo mabafika egodlweni zabo bazothi wonke umuntu kumele athwase ngoba phela sibayifunde kubo sebakremile mina wama matwaza nengane ngihlala ngithi uthi ungakremi mamela umoya ukuthi uthini ujule. And then I don't know, you'll correct me when I was doing my readings somewhere I've learned that especially ladies like Abu Baba liba aggressive and there are a lot of secrets there. Most of those secrets is witchcraft. And why I'm saying that now, I'm bringing this on board because most kulumala uchazile ukuthi le godlo mazimbi
khona lesi thola ukuthi mhlawumbe lesangapha sidinga amanzi or ubuhle or in lesi sangapha kuba nobumnyama. Yes, was not put on say ukuthi like that's witchcraft, but you did say ukuthi khona nezikhwama zobumnyama and what. Now listening to you, I'm just like wanting to okay, now that's why a lot of people basithola benza izinto ezingasizo or emaphutha ngoba lezi zinto zazingahlolwanga kahle kahle. Ukukhumbule yabo amakhehla okudala wagaya mkhulu wagaya wolithola ikhehla ligaya imapunapuna kanje lingacokanga kube kugologo lishisa inyama la lingafuni umuntu angene lapho kuleso sigodlo sakhe agaya khona ugaya into strong manje uyabona lezo ikhwama ukuthi siqine kanjani sifuna umuntu onokhakhayisa oqinile and zidinga umuntu obekelwe sona vele lesikhwama not lo nikiziwe wrong. Yazi wena Mbatha khona enye into futhi engizokuxoxela yona mntakababa nawe mbukeli lapha ekhaya yabo lento mawuyiphiwe mkhulu uyiphiwe lento mawuyiphiwe uzoba lapha abantu ngokweqiniso you understand kodwa manje into eshayayo manje yabona mina nguDabuluvalo ngukumkani Kumkani wena ya igama lami ledlozi why ukumkani wena uthanda izinto mayelwe proceed hayi igama lami ledlozi kumkani abanye bayazi nena nama-client wami and your other name umpho ngithi leli vele lokuzalwa qhubeka nje yaphiwa lona ngifika lela ngisalisebenzisa mawuthi mpho ngikunaki mina mari igama lakho angikunaki kodwa igama lakho ngisasanga umpho ila ngiyakhona ngithi angisasanga umpho dala wafa wavuka uDabula mina ngisakwazi ukuhlukanisa umpho noDabula Dabuluvalo uye manje sokuphika la kungako ungibona ngestrong kulo msebenzi ngoba umpho akasekho umpho ngekwenyama unezinto zakhe azifunayo ukuzachieve ngoba unyama le umoya ufuna ukuya emaphathini ufuna ukuya emgrooveni ufuna ukuya emaklapini angiyenzi le nto leyo mina ngoba ngihlonipha lo msebenzi ngihlonipha lezalukazi namakhehla ezingembathile ngihlonipha ledlozi elingibathile ngoba lento sengiphila yona manje ubusuku nemina ngikwazi ukuhlukana nayo the day uthola umuntu ayisangoma athi mina ngumpho mina nguDabuluvalo ngibuye ngivala isigodlo Dabuluvalo singasele esigodlweni sekuvela umpho manje faka ama-crop top faka mina isikete ayogroove la bese kusasa buye futhi azosebenza abantu kanjani mkhulu akhulume kanjani mina angazi angisisi sangoma. This one are you sorted here? I just want to ask you just a question now. This one, I want to hear your thoughts. Umuthi. Umuthi ohambile wawulanda kumlaphi straight. Nomuthi ohambe wawuthenga esitolo like manje kunamakhemisi esinto and all those kind of things and not what. Where's the difference? Nale mithi esiyiposayo futhi siyiposela ama-client wethu. Sixabanisa nabantu manje. Leyo post yabe usixabanisa nabo Mercedes nabo bani manje. Answer my question. Zokuphendula. Uyabona umuthi mkhulu. Umuthi namandla mkhulu. Mawukwazi ukudlala ngekhubalo. Mawuyisangoma uphiwe bese waba kwisigaba sokuba inyanga. Uyadlala ngekhubalo mkhulu. Yabo? Mina ngiyakwazi ukuthi kwimuthi oyi-1 oyenzayo mhlawumbe ngenza umuthi we-promotion ukuthi abantu bathole i-promotion emsebenzini athole isikhundla athole increase. Ngiyakwazi ukugaya imithi mhlawumbe ye-120 lapha. Kulo muthi lo. Ukuthi ngenza lo muthi we-promotion. Ngifaka imithi engaki? 120 something. Bazokutshela nama-client wami ukuthi bayobheka amasaka angenayo engakanani lapha. Dodi ngigaya amasaka mhlawumbe ayi-6. Ugcwele umuthi. Gayiwe mkhulu. You understand? Ngoba ngigaya lento engifuna lento ngiyakwazi ukudlala mina ngisaba ukukhipha imali for abantu bami ukuthi baphile. That's why ngeke ngibaphilisa mina abantu and baya referral. Okay, let's go back to my question. Manje umuthi lo owuthola kimi ngoba ngiphiwe lento. Ngiphiwe mina. Le muthi lo nyawukhulumisa ukuthi ngifuna ukwenzeni. So uma ufika kimi ayazi inkinga yakho mina. Ngiyakwazi ukunika umuntu o related to inkinga yakho. But wena mawuzo ekhemisi
ucanga ukuthi unesichitho kanti awunasichitho. Bakunika umuthi nje yabo namanje laba basentshonalanga nabangathi banawo amakhemisi lawo emithi. You understand manje laba basentshonalanga ngithi understand laba abamhlophe ngokwebala. Oh, okay. Yeah, and manje ngiyahloniphisa ngithi. I think they call them on Ndlebe Ikhanyilanga. Yeah. So nabo soba namakhemisi. Ne? Lo muntu akanalo idlozi lokulapha. Akayiphiwanga lento. Nalaba manje bangaphandle abanye akayiphiwanga lento. Manje lo muthi lo ogaywe isangoma. Ugayile for a certain purpose. Uyazi ukuthi lo muthi lo ukhipha yini isichitho. Lo muthi ukhipha yini isichitho. But mawuya kulabo Ndlebe Zikhanyilanga nalaba abanganaso lesiphiwo sobungoma sokulapha. Lo muthi awunamandla. Ifinder manje. How? Ngempela mkhulu. Mamela ngizokwenzela kanje. Mamela lapha ekhaya. Uyabona ngabe bekuthiwa umuthi uwodwa. Wena uyakwazi ukuthatha umbatha ungasumngoma. Ugayi unika umunye umuntu. Usibone ukuthi uzophila na. What if it's my gift? Ngeke mbatha man. Ungasumngoma ungaphiwanga. What if angisumngoma kodwa I've got a gift? Mamela mbatha ngizwe mina ngithini. Sikhuluma ngawe uphatha nani? Awusumngoma, azange wathwasa, awunasiphiwo. Bese uthatha umuthi awugaya. Nanga umuntu la unezilwane. Nanga umuntu unezilwane la. Kumele umlapho. Nangithi wena uthi unomuthi wena ekhaya uyawazi umuthi. Mnike phela phole sibone. Ngeke. Singabheja. Singakhipha imiliyoni. Ngeke umlaphe mbatha. Lento le umuthi awuhambi wodwa mbatha. Uhamba nale mimoya esemfihlakalweni. Le mimoya iyona ekunika amandla ukuthi ukwazi ukwenza le mikhuba lesiyenzayo. Wena umbatho angeke ubhekane noTikolushu mkhulu. Lento yokushaya uyibale yodwa ufika kuthi ukukhulumisa lo muntu ukhuluma lento lo. Ukuyise phansi uphuma igazi ngamakhala nangomlomo. Ngoba phela manje amandla akuwona umuthi amandla. Imfihlo lekungitshela yona. Yawo manje ngifaka ekoneni. Umuthi akuwona amandla. Amandla ilawa kulomuntu lo anogcobo lokuphilisa abantu uphiwe. Ngoba lo muthi maqala uthatha uyabo kunezalukazi zakudala namakhehla wakwazi ukuthatha amanzi awafaka ekhaphini awathatha wathi awakhulumisa anika umuntu wesifazana ongananzalo aphuza lamanzi uhambe uyekhaya athatha umnike ku2 liter athatha i2 liter ayikhulumisa ayithi ayishake ayithi 2 liter amanzi amnika nabo phuza ekhaya mabuzobuya lo muntu after 2 months athi sengikhulelwe. Thank you. Let me run the show. My manches I just learned ukuthi umuthi kahle akusumuthi lo esicabanga ukuthi iwo. Yeah, umuthi uhamba nemoya. Uhamba nemimoya ngoba phela lo muthi lo kumele ukwazi ukukhulumisa. Angithi uyawukhulumisa ukhumbula ngithi wena umngoma. Umuthi mawufaka egedini uyawuhlambulula anti ubuye ugayi. Uyawuhlambulula ngaphambi ukuthi uyifake egedini. Bese uyawuphahlela uyawubika ukuthi makhetha benzalukazi nayo impande esoyisebenzisa ukwenza ukuthi bese uyishisela impepho. Bese bona bayazi ukuthi mawunika umuntu iyoyenza lento oyifunayo ngoba phela so inamandla lento le. But ke bangawuposa mose bese bayakutshela ukuthi uzokwenza inani. Yazi ifana njengani mbatha lento le. Asithi wenza law. Ne? Wenza LLB law. Ne? You can't go to a tutor ye engineering. He has nothing, akazi lutho lo muntu ngelaw. You understand lento le. Mawuyenza LLB law, you must go find a tutor yani yelaw. Same nomuntu usebenza kanjalo. Ukhanda ukuthola umuntu nje kumuntu ongathwasanga onganalo ugcobo. Bese ucanga ukunika umuntu ukusebenzela. Nalokho posa mkhulu. Esoxabana ngiyaxolisa kuwonke umuntu bafuna nethi nje opinion yami view. Angenigxeki, angilwi nomuntu oposa umuntu. Kodwa nje mina ngikhuluma iqiniso ngaso sonke isikhathi. Ngoba mina ngikhuluma iqiniso anginandaba ukuthi uthini lapha ekhaya. Mkhulu umuntu mina ngoposi mina umuntu 1. Mina nginama-client abuya Cape Town bayazi Cape Town, Durban, Kimberley, Appington, all over Zimbabwe, Nigeria, Ghana. Double international. Bayeza. Yabo? Belungu namandiya nani bayeza. Anguposi mina umuntu. Uyazi ukuthi uzobuya nini. Kumele ayenze iplan ukuthi abuye. Azothatha umuthi la. Kodwa makahamba ekhaya umenzela enough package. Oh, that's fair. Engazi ukuthi izomlasta. That's fair. Angithi ngenzela ngibalekelani ukuposa. Bese ngomnike nomuthi okuclean yini igceke. Angeke kulapha umuntu bese igceke ulishiya ngaphandle.
mnike impande zokuthi afike achela ashise ekhaya ukuthi negceke leli be clean phela. Wow. Ngoba sometimes uthola omunye umuntu athi mina ngiphuphi mina kanti uvalwa ile gceke elingcolile. Oh, namagceke ayazivala kanti singaphuphi. Kabuhlungu. Manje umuthi asenze kanje mbathi. Uyenza ipackage. Uyifaka le nto yini Apex yini? Khona lokho. Ya lo ufaka kule shop le ngeke ngibize igama sipromoter ngithi ama shop wabantu. Le shop le la kuposwa khona. Isikhathi esingabo mama abasebenza la. Abomama. Lo muntu usesikhathini. Lo muntu omnika umuthi uposela umbatha umuthi lo omnikayo kwicounter usesikhathini einsukwini zakhe uyawubamba sikawuthenile amandla uyawuthatha ufaka la ngemuva lo uzofika ufaka evenini bekubeka kuwarehouse bekwa phansi angithi sekumele bayisode le yakuphi kuphi le yakuphi kuphi le yakuphi kuphi nabantu besifazane basebenza uyajampwa lo muthi uyajampwa lapha anti leli phansi yonke imithi bayijampa ngomele bayisode bayijampa ijampa abantu futhi abasesikhathini. But I heard somebody athi usukungekho activated kanjani you activate why as soon as you get it where that's when they'll say activated they will direct you how to activate it. Keep your passion. No, mina I don't so know. So activated umuthi mawuqeda ukugaya uactivated awukhulumani manje ukhuluma into I heard phela I read I look ukuthi mina ngi-strict mina mkhulu ngoba lo msebenzi ngiwuphiwe ngiyawuthanda ngiphila ngawo ngiphila nawo uyimi ngiwuwa ngikwazi ukuhlukanisa mina ngikhuluma iqiniso nje umuthi mawuqeda ukugaya wawuvusa uphakamisa activated how can wena uzo-activate kanjani unamapha amandla uku-activate ngoba umuthi mawuqeda ukugaya ukukhulumisa wawuphahlela u-active clar manje lapha kuwarehouse imithi phansi laphayana umfazi abanye abantu banamabhandi bafaka amabhandi abanye baneinto zabo bayijamba awutheneka amandla lo muthi uyafa. Okay, double and uthola ukuthi kwesisikhathi ngizwe mkhulu. No, it's fine. Take your time, yeah. Ngizwe nawe lapha ekhaya uthola kwesisikhathi ufuna umuthi wenhlanhla wena angithi uthi dabula gogo ngicela umposela umuthi wenhlanhla angithi awuhlolanga one angithi manje sekunama package enhlanhla package yani bose kwenza ama package yabo. I'm not fighting that, it's fine, uyasebenza ngokufana yabo akunika ipackage enhlanhla kanti unesichitho ufike lo muntu uchitha wese kakhulu mkhulu ngoba kabonanga ukuthi iqala mina kuhlambulweni lesichitho futhi sometimes lo muntu omsendela umuthi wayenza abortion wena umnika umuntu wenhlanhla manje lo muntu wenhlanhla mawufika kuba isichitho hayi juliwe lana mkhulu hayi abakuyeke dabula hayi. But that's profound. Honestly, I hope with the manches because izosiza futhi nama manches as well because I've seen some of the comments and some of the people saying ubanbani umposela into nelenta ayisebenzi etc. I think this episode or this what he's saying, it will help you ekhaya now to understand. That's why ungasebenzi hayi ukuthi lo muntu muthwala umuntu awusebenzi uhlulekile ukubona kuqala wena uvila phila uyakuye uyohlola ubone ukuthi yini kubalekile ukuhlola. And siyathengisa these days with social media but talk about me this and we are selling this it's a lot anyway. I also sell sometimes mkhulu umuntu unesilwane, you understand, or lo muntu lahlala khona kunesilwane egcekeni lakubo, you understand. Manje bomnika lo muthi mawuqala ungena phakathi lapha awutheneka amandla inumuthi. Yeah, I don't know. Uyatheneka I don't know how it works. Phela yabo mina ngiyabethela mkhulu yabo kakhulu. I travel as far as what and ngihlala nento eziningi. And uyangishiya mina. You must take me so that I'll learn. Yabo mangiyosebenza umuzi engazi ukuthi akho silwane akho yini ngakuthatha just to observe, just to see. Yes, I think that would be nice. La ngibona khona bona namathwasa wami sometimes ngiyawashiya. I don't want to risk them. Sometimes uthola into ikushanga impama lapha isilwane. You are coming back, please. Your word of wisdom. Let's close this. Yeah, your word of wisdom.
We spoke about Kulisa Kwabantwana, we spoke Yeah. about Umuti. Yeah. You also added a lot of things Yeah. that were encouraging, building. So your word of wisdom. Lapha emakhaya ungizwe kahle. Asibuyele esintwini sethu. Nathi singabangoma singagxekani, singalwi sonke, singaxabani sodwa. Asikhulisane. Ngoba ngelinye ilanga uzongidinga, ngelinye ilanga ngizokudinga. Ngelinye ilanga uzowa phansi. Abakini bakutshela ukuthi umuntu ozokusiza udabula. Kodwa wena uxabene nami. Ungizwe kahle. Iqiniso nayi word of wisdom yami. Iqiniso liyintandane. Iqiniso liyintandane. Alina mama, alina baba. Liyintandane iqiniso. Kodwa wena lapha ekhaya hlala eqinisweni ngoba liyintandane. Nibe nelanga luhle, suku oluhle, nimamelisise kahle, asigxeki umuntu, asili nomuntu, asili nomngoma, kodwa siyafundisa, sitshala isidi namuhla for the next coming generation. Camakho makhosi salukazi sendoda lesumasebhula, uzebhulumise amadoda ayibhekise phasi isigoma gago. Bakuthiwa isigoma gago, isigoma izazi. Othi uyazi siyamgoba, usikhukhumeza siyamgoba. Isehlula manje baba kaMilana bilemzo madoda. Isijipa awusiphiva madoda indoda enkulu. Wow, my manchi. Foslorus. Angike eThekwini ni abanye bathi useThekwini ngise Foslorus. I still have lines to read and follow. My manchis, I want to say thank you so much for your support, your love. You guys, you are nothing but amazing towards me. And of course, we are growing and I'm grateful, guys. And my Facebookers, thank you so much at 390,000. Of course, we are getting to 400,000 soon. And TikTok, we're getting to 500 soon. And I want to say thank you so much. And YouTube as well, I see you guys. And let me tell you guys what's interesting. This show is called Munches and Thoughts for a reason. And of course, my new book is coming. The pre-orders out. You can pre-order the book on the 1st of June. And it's called It's End in Purpose. And on that note, it's a wrap and goodbye, darlings. Thank you so much.